Maras. Mara, yes. Yabona ukuthi sizibulala lento yakho. Dabe kanjani? Yabona into ibhemayo msangana mfana. Maras, man. Hey, Ima. Yes. Kwake ngifuna ukutshela wena. Ukuthi ke vele ngiyazi ngiyokholwa wena. Yabo. So kunento ngitshela umabhiza la. Ubani mama mabhesi? Ubani lo? Umuntu onjani lo ngempela? Hey, Maras, awumi bani? Awumi. Makuchazele. So, Marazo, uthi umabhiza. Yakhulwa, yes. Uthi umabhiza Marazo. Umuhlanganisa u1 no1. Kuphuma u3 cha hayi u2. Kholwanga Marazo. Indaba lenja le. Yazi njani? Masaniyolala. Yabo leyo singaze sixabane. Masaniyolala. How? Hello? Yebo bhuti, besacela ukubuza ukuthi wena umalume kaSibahle sonke. Ubani obuzayo? Ayimini lecturer yakhe la University of Mabelengwe. Bengifisa bandla ukuthi ufike la mayelana nodaba lwakhe nje uSibahle. Uyahlupha uSibahle malume. Uyahlupha yabona nje manje asazi nokuthi simenze njani. Yabona namenzela kodwa imbeleko. No. Thisha? Asikwenzike lokho. Lalela Thisha. USibahle uyahlupha nala ekhaya. Uyazi. Kodwa ngingazi ngizwe nginibiza noma nginifonela ngithi uzani la ekhaya uzani ngizongiqondisela uSibahle. Angazi nje nginibiza. So ngiyacela isenzi befeke lento. Yabona njengoba ehlupha lapha nala ekhaya into efanayo. Ngimlethe lapho ukuze nimfundise aqonde. Ngifuna nimqondisa yena njengoba elapha. Kuyezwakala kodwa Thisha?